likaJesu. Ekuseni sibingelele bonke abangcwele bakaNkulunkulu. Amen. Sithathe leli thuba sihloniphe abafundisi abakhona egameni likaJesu. Bishop siyabingelela worshiping team. Amen. Sibingelele abadala bethu no Sunday school. Amen. Bangicelile ukuthi ngizosho lokho ade siqalile evikini eliphelile siqedelele before siye emakhaya laba abanamakhaya alede thina wethu alapha phakathi. Amen. So besibheka ke kafishane leyanto yensika zokukholwa. Amen. Hallelujah. Ngiyacela ukuthi namhlanje ningisize siphatheni kahle, sikhulumeni kahle ukuze sohamba kahle. Amen. Hallelujah. Besikhuluma evikini eliphelile ngensika zokukholwa. Sinxusa ibandla ukuthi lingasusi ikhonkwane zayizolo noma zakudala. Amen. Kuningi ke ebesikhuthaza ngakho ibandla because isikhathi sokuthi ibandla likhuthazwe ngoba makufika lesi sikhathi noma lesizini yonyaka abazalwana angazi noma bayadungeka noma bafuna ukujabula njengabantu basezweni. Base kwathiwa ake sikubheke lokho kuze mhlambe ke sinqande abanye kumele babulawe isitha because isitha ayikhuluma lencebo ukuthi isitha into esiyilwelayo ukuthi babe baningi abangenakho ukuqonda okuphelele kulesi sikhathi. Amen. So now kuzomela ukuthi sikuvuselele in such a way awukaze wakholwa. Sikuvuselele ngazuthi awukaze wakholwa ngenhloso yokuthi uthi noma uwedwa khumbula amazwi sikunike wona. Siyabonga mfundisi Dlamini into oqeda ukisho. Abanye baya emakhaya sizobe sesilandeliswa ama message ukuthi asiyobabeka ngoba bafike batholizwe. Amen. Manje ke besifunda incwadi yaka Isaiah ngalela lana. Yona beyingilimaze kakhulu enhlizweni yami chapter number 4 verse number 7 and 8. Wakhona ngiyacabanga ukuthi kungasisiza kakhulu ukuthi siricapture kuyona bese siqhubekela phambili because abazalwane bayathanda izinto engazuthi ziyaphuthuma kokumntana. Siphuthume eqwabe sizohamba sigodole. Beyizwa lento le bazalwane banalo lento ngathi qaqqa sizohamba. Amen. Iyatholakala mntasekhaya. Chapter 4 verse 7 and 8. Yes. Chapter 4 verse 7 and 8 and 6. Oh, verse 3 lapha. Verse 3. Yes. Uyakuthi yena oshiwe eSiyoni naye osele eJerusalema bathiwe bangcwele. Oh. Bonke abalotshelwe ukuphila eJerusalema. Oh. Lapho inkosi igezile insila yamadodakazi aseJerusalema nalapho isihlanzile igazi laseJerusalema phakathi kwabo ngomoya wokwahlulela nangomoya wokushisa. Kongiphindele verse number 4 bese ngiyehlika lapha. Verse 4. Yes. Lapho inkosi igezile insila yamadodakazi aseJerusalema nalapho isihlanzile igazi laseJerusalema phakathi kwalo ngomoya wokwahlulela nangomoya wokushisa. Amen. Nalapho inkosi sinjani? Igeze insila. Amen. Sizokhuthaza lokho babuntaba. Ayisuki insila kumakhoba. Besithi evikini eliphelile ikhokho singakheli kuzo. Amen. Why sikhuthaza kanje bazalwane? Sikhuthazela ukuthi abazalwane uma besuka la
akekho umuntu oyobavimba ngaphandle kwezwi elikhulunywe kuwo. Amen. Yezwa ke le ndaba efundwa namhlanje ithi ke senze njani senigeziwe insini nigezelwane nigezwa njengoba uNkulunkulu ebona ninibona njengezitsha zaseJerusalem. Oh amen. uNkulunkulu mayebheka ibandla ubona abantu abangenza into ekahle bakwazi ukukhazimulisa iJerusalem. Amen. iBhayibheli ke linezethembiso ezibhlungwana mangabe likhuluma ngendlela yokunqoba komuntu emhlabeni ekhonini. Lithi iBhayibheli kunendlela akoyihamba yena engahanjwa umuntu kodwa khona umuntu oyoyihamba. Awu amen. Lithi ke lelo iBhayibheli lapho ke lithi ke indlela yabahle. Amen. Ngeke ube muhle ungagezwanga insini. Amen. Oh amen. Gezeka umuntu asekhaya. Gezeka. Angifuni ukukhuluma ngama shortfall namhlanje sikhulume ngawo kakhulu nceku evikini eliphelile. Ukuthi usathana angeke kubambe ngento ongayazi wena. Ngaphinde ukugcina befundisa ngizosheshe ngihlale namhlanje. Usathana ukubamba ngento yaziyo. Nethi usathana ukubambela into eyodwa ignorant. Okay. Once uNkulunkulu wakhuluma lelizwi ukuthi agezwe insila. Amen. Sizihlanze kahle insila. Uqonda ukuthi uyazazi wena insila yini exakile. Uyabona nje ngime ngapha ngaphambili angizili ukuzocorrecta anyone. But ngikhona ukuzokukhumbuza kunensila. Yeah. Asiyeke yakini. Asiyeke yona lokuzalana. Kunensila yakho. Amen. So ngamanye amazwi ke kuze ke ube isitsha esihlanzekile. Usuyiziba namhlanje. Makuthiwa namhlanje usuyiziba khona nini namhlanje ayigezwe leyo nsila. Cela usiphinde futhi uvese abavula so that bangathi kusho mina. Lapho inkosi sigezile insila yamadodakazi aseJerusalem. Yes. Nalapho isihlanzile igazi laseJerusalem phakathi kwalo ngomoya wokwahlulela nangomoya wokushisa. uJehova uyakudala phezu kwayo yonke indawo yentaba yaseSiyoni naphezu kwemihlangano yayo ifu nomusi emini nokukhanya kwelangabi lomlilo ebusuku. Asibe mntaka masondo khona lento ethi ukugeza ngomoya iphindi igeze ngomlilo. Amen. Yabona njengoba sithetha manje sithetha enyameni kodwa sifuna ukukhuluma nawe kumoya. Bese ke uziba wena ngoba inyama izokukhombisa inyama ikhulume nawe enyameni. Bese udecide ukuthi inyama lebeyintshela. Kanti usimakade ube kumlilo kulaba abanqaba bazalwana. La kulaba abanqaba umoya. Desiphathane kahle ukuze soqeda kahle. uNkulunkulu ufuna ukugeza ngezwi. Yebo. Akugeze ngomoya. Udabula kulezi zinto zombili acuphe lapha ya ngomlilo. Awu ngiyalazi le verse ukuthi kuyawuba khona umlilo oyoshisa ungashiyi namba. Kusho ukuthi ngamanye amazwi akekho umKristu okumele athuke mesefile. Yebo. Angiphinde futhi ukugcina. Akekho umKristu okumele athuke ngoba usenjani esefile. Wonke umKristu makaqwashe ukuthi umoya
ngisakwazi na ukuzwa izinto zikamoya ezingibuzayo. Yebo. Amen. Hallelujah. Ngisakwazi na ukuzwa izwi ukuthi leli alisinyi intshumayelo kodwa lizongeza leli. Kodwa amavesi phela mnandi ukuthi ashunyayezwa abazalwane. Kodwa bese kuba nezwi elespecifically ukuthi leli liqondene nami nokugezwa kwami. Hey, mina ngizokhulumisa kabi ngoba asijampele ngale ku 55 ku-Isaiah 55 bese ngiyahamba nase ngiyasukela yabona abazalwane bafuna ukungikhulumisa kabi namhlanje kanti ngiyimisela ukuphatha kahle. Isaiah 55. Yes, verse number 4. Ngicela nje umchanele kamnandi isihloko sakhona. Isimemo sokusindiswa. Oh, Verse 4. yes. Bheka, ngimnike abe ngufakazi kubantu, umholi nomyali kubantu. Oh, Bheka, uyakubiza izizwe, uyakubiza. Okay, ngiyaqalisa. Bheka, uyakubiza izizwe ongazaziyo. oh. Nezizwe ebezingakwazi ziyakugijimela kuwe ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho. Nangenxa yongcwele kaIsrayeli. Ngokuba ukudumisile. Sibambe lapha. Verse number 4. Uthi bheka ngimnike abe ngufakazi kubantu, umholi nomyali kubantu. Amen. So ngamanye amazwi akasekho umuntu okumele akuphuze kakhulu. Umoya ingcwele makenze makakuphuze. Makakiyale. Asikhuluma iqiniso bazalwane kuze sisho isithandazo namhlanje. Ngendlela abazalwane abahlakaniphe ngayo kulezi insuku. Ngendlela abazalwane abahlakaniphe ngayo kulezi insuku. Yiba abaguglishayo babuye ne-information ukuthi kuukuthi lo enake ozoletha izwi okufanele libageze noma okufanele libakhuze abakwazi ukulithatha because information asenayo umoya uvalile. Yebo. Asixoxozeni soqeda kahle. Ngithi mina ngokwe-information noma ngokuhlakanipha kwabazalwane balezi ikhathi bane-information ewucima tu umoya ingcwele. Yebo. Amen. Yebo. Na uyazazi ukuthi makusukunywa kuthiwa kusukunyiswa umfundiso lokusukunyiswa umncekethizi izoshumayela uwocalculator ngokwe-rhythm enifundwe ngayo noma ogugushe ngayo kumele kube umuntu wale khalipho ongakhuluma kini. Okay. This caliber. Okay. Noma sekumele kukhuluma uNkulunkulu kuwe ulinde uma ngesuye umpostoli anga apostle uma ngesuye prophet angikwazi ukulalela kanti izwi elizokhipha wena odakeni kodwa ke ngenxa yokuthi akekho umoya okukhuzayo akekho umuntu okhuluma nawe angisho mina umuntu physical ngisho umuntu Kristu. Yebo. Sifunde kahle noma ngiphile ngiqaphaze ngifunda ngicela ngifundele ngesingisi ngoba babona ngathi sinamanga. Verse number 4 from Amplified. Yes. Behold, I have appointed him, David, as a representative of the Messiah,
or the Messiah himself, or to be a witness, one who shall testify of salvation to the nations, a prince and commander to the peoples. bazoshala bazalwane. So uthi ulethiwe lo muntu akazukuphusha ngalutho. Verse number 4 umthatha. Okuthe verse 4. All right. Ngomthatha 5. Behold, Yes. you Israel shall call nations that you know not, Oh. and nations that do not know you shall run to you because of the Lord your God and of the Holy One of Israel, for he has glorified you. Obazalwane asiyeke. Mina nginokuthi mangifundi iverse kwesinye isikhathi singafuni incazelo engaphewa le efundile. Amen. La uthi umoya ingcwele lo olethwa ezosymbolize uJesu lo ezosymbolize uKristo wena ongambonanga lo waseNazaretha. Ukhona to witness wena uthi mangabe uhamba ungahambi ngoba unenyawo zokuhamba uhambe because uyamuzwa ukuthi uyena okunikeza ithuba lokwenza. Kulezi insuku abantu benza because bayakhona ukwenza. That is why uthi ke ngiyonikhipela ezizweni ezinganaziyo nifike nibe izizwe noma nifike nibe ngabantu abaxhumayo kulezo zizwe. Nikhunyiswa yini? Ayithathi kokwenu nibanikele. Kodwa nifika kubo nikhipha lo onenze. Intoni le kwenza ukuthi uhambe uvakasha eCape Town ubuye kuvele wena? Ungavelanga yena. Kuukuthi akakaze okay awukaze wayitaste itaste okuhlulwa kuyo. Yes. Asikhulume baba ngoba sekumele sikhulume sheshe siqede. Abangcwele bethu laba ake bazi amaphutha engcebo. Bese kusukuma umoya engcwele asebenze ngayo. ayo attest ukuthi yebo nwazi wonke lo akahlumanga emaphutheni akhe uhlume kulo oyilihlumela lekaJesu. Yintoni ezokwenza ukuthi wena uhlikihla kamnandi uzizwa ukuthi ungwele ufe njenga kwalaba bangaphandle ungafi njengoIsrael. Yilento yokuthi lo moya lokhulunywa ngawo lo moya lo ukukwenza ukuthi umuzwe umuntu awukazi wahlangana nawo. My God. Angenze example ugula kanjani mawugula? Senze example ngokumda mawugula ugula kanjani? If esikhuluma izinto engafanele ekhulunywe. Ugula kanjani? Uyazi abanye abantu bayamlahla uJesu eguleni kwabo. Mangathiwa baba as-accounta ama-abortion kaKristu kithi ngokwentushiso esibekuzo. Namhlanje kuyomele sithathe antakhole serious yokuthi kuma-tribulations ondlule kuwo wamphika kangaka. Kweshina kangaki go. Asankinga lokuphuma kwakho la ebandleni uhamba. Sinale nkinga le. Yokuthi uThixo ubeke isikhonkwane esithi masimethembe entweni zonke.
bese kushona nje ubaba wakho kushone noma ubani close to you bese uyothi kusimakade ngasese Beka kuphi? Manje njani? Beka ashiyela gogo wakho noma lo antu wakho ovela ogulayo athathe lo onjani ophilile nawe uthembeye kanti la ufuna uthatha lo muntu ngenhloso yokuthi ufuna ukuyokuhlumisa ezizweni because masishonelwe uNkulunkulu isuke invite izizwe ukuthi zizosibona ibehavior yethu ngokwensindiso nevangeli esithi siliphethe sikuthole kuwe obhuquza phansi wayikhumbula inkosi le lithi iBhayibheli lenkosi igulelwe umntwana yasuka esihlalweni sayo sobukhosi yaya emlotheni yafike yahlubula ingubo zayo yadabula kwangubo zayo amen lithi iBhayibheli ke ithe ikhala enkosini yazigoba nangomlotha safika isigijima ukuthi siyavuma Nkosi uthandazile uNkulunkulu kodwa umntwana akasindana lokho sekafika beyizile nokudla inkosi ngenhloso yokubooster ukukholwa kwakhe wase wahamba umntwana noma ukukholwa kwakhe ubebooster nangemkhuleko nangokulala emlotheni njengenkosi kwasala ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuma-announce ezizweni avele ewu-Israyeli noma umntwana afile lithi iBhayibheli kwanele kwafika imessage yokuthi umntwana ufile wabiza wathi ngicela ningipheni ukudla lethani ngigeze ngoba lokade ngikuzilele vele akusele manini sisiphi isikhonkwane la okumele siqiniswe ileso ukuthi uNkulunkulu uyathenjwa noma sekungekho lutho ngalesikhathi umntwana esaphila ube nethemba lokuthi uzophila ngempela noma egula kodwa ngenxa yokuthi umntwana sekafike ngisangancengana kodwa into engangisiza ukubamba ukukholwa kwami angiyeke ekhaya kini njengoba ubuyela ekhaya njengoba siye emakhaya nawe uye ekhaya kini bakubhekile bazokwenza sure ukuthi you'll use a last cent so that makushaya usuku lokuthi ubuyele emuva kube uwe ozoyoguqa ilande kwi-altar yakho angeke iphindele uyizwile ngithi mina ekhaya kini bakugadile ukuwoza bazokwenza sure ukuthi usebenzise even your last cent in your savings so that uma trial lasuku uAndo wafika ethi asithandaze njalo usazosho ukuthi asithandaze na mangabe sekushaya insuku zokubuyela emuva noma usezoyocela kubabekazi othi hayi ungena ngalo ithathe ngale ndumbeni nansi bangwele lalela kuthiwa ngimkhuthazela ukuthi ningayothengisa ibandla mamsuka njalo haleluya nizozala alimkhuthazela nanenkonzo mhla ka-31 because mhlawumbe abanye bethu ngeke babuye nakubuya kodwa-ke asizwele yokuphuculwa kwensila ngomoya engathi siyixoxa le
bayigeza insila ngani? Ngomoya. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu ozothe buthaka kwehla umoya wasezulwini ebuthakeni bakho. Uthi ufika umoya wasezulwini ukhulume nomoya osemzimbeni ohlulekayo. Basalwana kanti why kumele sithethe ngokungwana namhlanje? Kumele uthi ukhona into yokugezwa kwani kwensila ngani? Ngomoya. Ithi leyo nto, ithi lento ufuna ukufika at your downfall, at your weakest part of life. Angakusukumisi kodwa akugeza umoya wakho. Hayi nina nizobazana. Nyamaza uJobe egeza umoya. Egeziwe umoya uJobe. Lile babe kwafika isikhulumi noma kwafika isigijimi sokuqala. Sathi abantwana bakho banjani? Usele mina ngeke. Singakaqedi kwafika umalusi athi amakhameli nezimvu siphushwe isiphepho zangene wena akukho lutho kusale mina. Umoya kaJobe ugezile. Well, I don't know what is it that they're gonna report it to your life before 2025 prepare. But ngiyakufisela ukuthi uyithole le report. Umoya. Ngoba uNkulunkulu akafuna ukuthetha engqondweni yakho, ufuna ukukhuluma kumoya. Moya to moya. Yebo. Babuyela bokugcina bathi ke kubuyela unkosikazi wakhe naye asijambe nazi indaba kaJobe. Kubuyela unkosikazi. Uthi sekuphele Bonke. akathi nami ngenxa lamathumba nalephungo nalo angisansa asishilane nje ongasheshwi nami angisagcwali ngawe. Akamchazeli lokho. Ngakhona abanye abantu abazokufaka kwi-trap bangasho ukuthi kahle kahle yiba bathi ngena kule trap sodothi ufe. Uthi ke lo sifazane mthuku uNkulunkulu wa ufe kubeka. Umoya kaJobe ugezile. Hey, Jesu. Asiyomukela okuhle kodwa noma sehlelo okubi usasewu Sathana ufuna kwashaya kanjani amakholwa kulezi insuku? Ukucima umoya wokusa. Nane Nkosi yami. Nane. Ngokuhamba. Nane. Ayasabelele nakanye namhlanje kuze sizoxoxa sihlukane kahle. Ngithi mina into usathana afuna ukuqeda ngayo ngebanga nansi ukuthi umoya uqinywe. Abazalwane bane-channel manje yabantu abafuna ukubalalela. Yebo. Yebo, ngiyakuthi. Ngiyayithanda lento oqeda ukunikeza testimony ngayo ukuthi beninenkonzo izolo yenu noma yebandla noma yabantu kodwa wakhetha ukuthi kufika abayi5. Ngicela ukukhuthaza ade benga-avoid i-teaching yakho, bebe avoid lokho abangafuni ukuzwa ngokomoya abawukhethile. Kunjani? Baba sikhuluma ukugcisha. Ukhuluma futhi esikhulumela ukuthi bawethulele uyele wena. Ukubona makubekwe inkonzo lapha eStadium. Kunabazalwane
bafike makusakazwe zovele bafike yabo bazathiwa sizocela umuntu kaNkulunkulu eze ngapha kukhulu Yebo. i-guest speaker ade beyilindele ukuthi kuzokhuluma kusuke kwasukunyiswa not kade beyifuna Yebo. abangcwele banechannel yabantu abafuna ubezwa hayi bazalana nisukwenza ngathi anazi anisukwenza ngathi anazi basemarayidweni wenu hayi ngemcimo ubani bangangena ubani benze njalo abazalwane kulesi sikhathi funda incwadi ka2 Timothy chapter 2-3 lapho 2 Timothy 2-3 sengicela ukuhamba baba emva kwalokho 2 Timothy chapter 2 verse 3. yes Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebuthe elihle likaKristu. hlanganyela nami kwini ukhuluma bala akukhuluma uTimotheo ukhuluma uKristu ewumoya ekhuluma kuTimotheo uTimotheo ongakambuleleki nokuthi uPaul lezi imfundiso ade umfundise zona zithini noma ngasipresenta kanjani kodwa kufika kuyo ukuthi hlanganyela nami ukuhluphe ngoba ukukholwa kuveza inhlupheko ukukholwa kuveza abantu abazobheka kabi ukukholwa kuveza abantu abazokhuluma kabi hlanganyela nami ke enhluphekweni uma sibona befundisi bethu bethukwa thina sihlanganyele kunye nabo enhluphekweni uma sibona ibandla lishayo asihlanganyele nalo enhluphekweni asuphuma ngoba lihlushela ukuthi lihlushela ukuthi ungababikho abantu abazelwe ngumoya sengihamba baba uNtaba khona lelizwe elithi lokho kuzelwe ngumoya incwadi kaJohn lokho kuzelwe ngumoya Kuyenqobisa. amen manje ufuna sikukhuze namhlanje asikwazi ukukhuza unless uvumile ukuthi insila ikhona singavala mhlawumbe leyo notation asivalekile vuma ukuthi insila injani uma insila ikhona vuma futhi ukuthi izwi lithe mayigezwe Yebo. ngoba ukwazi ukuhlanganyela nalabo abahlanganyela kuKristu ungagezile ngoba uthela umbhali lapha esifundeko uthi kumele bahlanzwe so that abavele bawu-Israyeli eJerusalem kusho ngamayo bangaveli beyibo kodwa bavele begeziwe belapho kuqala uthi-ke nina seningabantwana bani nothi besonto wena ufuna ukuthi sishawe abantu ngokuthi wena uyabhosta ngaleli banga kodwa ukazi ubhoste emthandazweni wakho uthi moyo oyingcwele ngibone moyo oyingcwele ngenze moyo oyingcwele ngifundise moyo oyingcwele ngelaphe ngikhulume evikini eliphelile sengihamba ngikhulume ngamajaji aphakathi lapha endlini okhona uthi waphakanyiswa izandla ulubone lithi jaji uzokhalkulate ukuthi obani aba uyosinda lini lapha kini bosinda nini ngoba wena mawuphakamisa izandla la abakini abekho la kodwa bangafumana umusa ngawe inkinga mina nifuna ukuthi ninjalo
sesiyakulenga phakamisa izandla awuphakamiseli thina uphakamisela la angeke kutshele lo isikhathi sokulifundisa lemfundo ezinye kumele siyeke manje umoya oyingcwele makafundise umoya oyingcwele makasebenze umoya oyingcwele makasifundise asingahambi uma engahambi asingathandazi uma engasho ukuthi sithandaza asingahlabeleli uma engathanga sishonele bazalwa asingenzi lutho uma engasho ngolutho makasebenze entweni zonke. Yes. Hallelujah. Ngifundele mntasekhaya lokugcina ivesi bese ngihamba ngiyazizwa sengiqala manje ubhelepele lapha ekhaya. No. Ulapha kuHebrews chapter number 10. Thola 7 lapho kuphela bese ngiyathandaza ngiyahamba. Zalise umhlaba ngobuka ngase ngithi bheka ngiyeze emqulwini wencwadi ulotshiwe ngami ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakhe awuphinde mntasekhaya ngoba naku ngathi liyashonela ilapha ngase ngithi bheka ngiyeze emqulwini wencwadi ulotshiwe ngami ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakhe. Pinto wogcina mntasekhaya sengifuna ukuhamba Ngase ngithi bheka ngiyeze emqulwini wencwadi ngiyeza kuphi emqulwini wani wencwadi mana-ke bese ngizothini emqulwini wencwadi kulotshiwe ukuthini ukuba ngiyenze kulotshiwe ngawe ukuba unga-athendi isonto ufike wenza intando kaNkulunkulu sithe fikile eliphelile u-Abrahama unqobe nokunqoba wanikezwa-ke kwathiwa unguyise wabo bonke abakholwayo kulotshiwe awubale ngeBhayibheli kunomqulu othi lo mqulu ulotshiwe wasufaka ithayitli yegama lakho ongenalawulo labantu basemhlabeni abangenayo umoya oyingcwele kuthiwa kanti lapho lo mqulu ulotshiwe ngobani ngami ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakhe. Kalelo mntasekhaya awuzuyenza intando insilinga gezini awuzuyenza intando umoya oyingcwele ungatheli lo mqulu-ke awuzukhasiswa kubantu ukhangelwa lapha ngumoya oyingcwele ababa uthi usindisile nasobhadaneni wasikhipha amato ogibeni lomculo usikhiphela ukuze kugcwale umculo igama lethu libe presentable nothi kubantu kuyo intando uNkulunkulu wenzani ngabantu ngifuna abantu abazoba sentandweni singasho ukugcina abangeke ba-attend isonto ngenhloso yokuthi we want to present ourselves siyingcwele. Hallelujah.
Ngiyabonga bazalwane, haleluya. Jesus. Siyabingelela egameni likaJesu. Isinisiwe egameni likaJesu. Insizwa nzi. Lento ayingakwenza nokutho bakwakho. Praise God egameni likaJesu. Ayingakwenza. The utterance of your words. Inokwenza nokuthi ugcwalisile na umqulu. Ngoba masikhali inyembezi sila ngokumntwana. Asikhali ngoba sinenyembezi zenhlophelo. Kugcwalisa umqulu. Ngosibona sinikela hayi ukuthi sinemali. Sinikela sazi ukuthi yashorted sigcwalisa umqulu. Ukukholwa kwami kwangisebenzela kwezinye uyagcwala umqulu. So ngiyafasta next week uzofasta khabo. Angizufasta ngoba senimenyezela ukuthi asifasta mina ngikhangela kumqulu. Kodwa iverse wayishumayela la isangiphethe kabuhlungu. Uthi lapha nemphongolweni uthi kwakukhona nenduku engabuyi. Baba sikhulume. Asikhulume ngoba selashona la. Kodwa izinto simakadabeka. Sathula nje la. Ezinye kwabanye mamuthi kumele kubuke ngaleli langa belele befa bese siyaqubuka ukuthi akufi umuntu la. Kunomuntu uKristu kulomuntu. Kuhlukana inyama yomuntu bese kuhluma umuntu. Yingakho athi lobhalayo ikhaya likaBaba linjani linezi yabangwe hayi kusamele bayidestroy lendlu so that kuzovulwa indlu. Samele ishaywe lendlu kuzovulwa loya mqulu onkhaya. Samele urayithwe off lo mqulu so that kuzovulwa loya mqulu. Loya mqulu ongenaphutho ongekho fault ongashow. Sigcwalise Nkosi. Ungasigcwalisi emazwini okuthandaza. Usigcwalise endaweni zakho. Othi wena uNkulunkulu mawuzibheka kube izona eziveza wena uNkulunkulu kithi. Noma ngokupresenta kwethu kungasamvezi uNkulunkulu. Ngokwenzeka kukaDavid ethi uyasinga ewindini wabona unkosikazi kaOriya wambona la uSimakade ufuna ukugcwalisa umqulu awone njengawe David kulesimo ukhandwa ngamanje kwawukuthi uNkulunkulu uthi no monini uDavid kunomqulu omele ufundwe ngoDavid kufanele unyathanda iloshilo bisho uMqulu kufanele ngazifile ngokwephamela kwasala ukuthi uSimakade unomqulu wentando yakho kumele sifulfile noma sesoni. Kunabantu akumele basindiswe bakushumayele wena bekwazi unephutha lisona. Kuwukuthi uSimakade ubeka umqulu kuwe. Awubaba sikalkulate. Ngokwamaphutha wethu sibelelweni
Makhutha. Sibekelweni simakade. Usibekela into eyodwa. Intando siyenze. Inyama. Irejective. Basinda abantu ngawe. Banawe sewuzirejectile ngokwamaphutho na. Ukuthi uNkulunkulu akabheke wena ubheke umuntu. uNkulunkulu sikunezinto abheke kuwe uma ungakhalkulate umuze wena zikho. Ngokwamaphutha wakho nokweforce wakho. Kodwa ngenxa yokuthi ufuna ukuphucula insizwa. Hayiya. Kunama intercessor kumele avuke la. Kunama prophet kumele sibavuse la. Sibavuse bonile. Sibavuse benamaqaba. Sibavusela ukuthi isizini yokuthi asizuphila ngoba sinento yokuphila. Siphila ngoba uthela umoya. Ngawo uba sigezwe ngawo. Bese ekhulula umlilo. Ake sisho lamanje. Ake singayeke ezinye izinto baba esikhona. Ake kumenye umlilo. Kube uwona yohangula lezi zinto. Angazi umntana kwenzeni izolo. Angazi bakwenzeni izolo. Buyele ekhaya namhlanje, buyele ekhaya. Uthi ngizwe izwi elithi ngaphandle komoya kaNkulunkulu oyingcwele. Kunomlilo uNkulunkulu afuna ukuthulula wona. Ukuba bangcoliswe ngawo abathize bethu. Mama aseze uthandaze emagameni amathathu likayise lele ndodana. Sasizothandaza uKristu bengamtestanga abantu. Bamteste abantu. uNkulunkulu usayibekela iposition yokuthi ube o-end awkward space. Kungabi namfundisi ngaphandle kwakho odusindisile. Bese gadi ukuthi uzozidawutha kangakanani. uNkulunkulu akanqeni ukuthi mawusuka la akuyise enganeni efendile. Ngoba uwiki bakho bokungazamandla kaNkulunkulu akawabeke kuwo. Uthatha ifoni ufonele ambulance. Sakuyisikhathi sokuthulula umlilo. Sakuyisikhathi sokufika isidumbu silele phansi. Ufika uthulula umlilo. Usikhulekela singasindi. Usikhulekela singanyakazi. Uthi baba ngiyabonga ukuthi ngifike ngalibiza igama lakho noma engasindanga. Ufike ngelanga lesibili ufike ubiza igama kaJesu sivuke bathi salibona uNkulunkulu wakho. Uwe okumele uphushe ukukholwa kwakho. Asivalele. Why umthandazo wakho ungakaze ushifte lutho? Awukazi uphushe ngokukholwa. Uyawuthandaza because unamagama okusho. Ithandazela lezinkinga lesegameni kaJesu. Thandazela lezinkinga ngempilo nasegameni kaJesu. Sithandaza shift. Awuzowe. Ithi nama sithandaza. Sithandazela ukuthi sidala okusha. Awuzowe. Asiphinde uthi sithandazela ukuthi ukudala okusha. Ngokulanga angiwasho lamazwi. Izothi lento awunayo into yokudla ngeChristmas.
try lento njengomuntu othemba uNkulunkulu. Basho ba Brian next door ithi lento zakungikhalela. Ngoba umuntu angithi sekusele lento yokuthi insila igezi. Asisanciki kokwethu qo. Ayasifindeni kuyancikwa ekumethembeni uNkulunkulu. Asiphinde ogcina. Bafetela osondela kwethandela. Siphele isikhathi sokuncika kumuntu kanje. Ngosi abantu esingancika kubo kulezinto uzobona kwenza lento engizoyisho. Abantu esikuncika kubo kulezinto they are running from us. Awubona. Sifuna ukuncika kubo bayabaleka. Sesiphelile isikhathi sokuncenga abahlobo woza mhlobo wami. Kumele simbize nosemaphakathini. Ngiyabaza ukuhlabelela kumele simbize lesi umhlobo. Unje yiloko akufuna ukuthi uhambe. Sesiyahamba ngithi. Bayahamba laba babheke emahosi. Yacabanga ukuthi akekho oyikhulumisa omunye kahle. Kodwa babelahlekelwe yithemba nabo. Mabe hamba kanjalo lithi iBhayibheli it just appeared among them. Okay. Kanjalo sister asangafika uPetro kanje. Ambize lithi he appeared among them. Wavela ngaphakathi kubo. Wabuza ndabazini komunye nakomunye. Ngamanye amazwi uJesu lapha wehlukanisa icabango nomuntu. Yini lo sidla ngayo kangaka ngaphandle kokuthi ngathi ngosuku lesithathu ngizovuka. Nisidla ngani? Ungatheli umoya wabo bathi awazi na ukuthi inkosi yethu ikuleyo. Ngoba ukuyogcwaliswa komkhulu ukuthi mayibulawe inkosi so that izovuswa inkosi ingasenkosi ehambayo inkosi emiyo njalo. Inkosi engeke ibonwe umuntu inkosi ezothenjwa. Inkinga kwakho umntamba thina sifuna inkosi ozofika ukhothame kuyo inkosi yami. Nkosi yami. Bese bheka ithi kuzolunga mntanami sifuna lokho thi. Kanti umoya wethu sewugeziwe. Sifika lapha sithi siyokhanga. Awu Nkosi yami. Ifike inkosi ikhulumele elizwe libhlungu. Lokuthi kwenzwe yimi. Ngikwenzela ukuthi mina ngiyinkosi. Ekhonzwa no unisi.
Sibile bazalwane, hamba ekhaya zivela izimo, ungasusi lutho ngaphandle kokuthi usale ekholweni. Sithandaze sami, ungasusi lutho ngaphandle kokuthi wenze njani, usale ukhona. Ngoba i-test ezayo manje ithi ayikho into ezoba proven ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Into ezokwenzeka nje manje akukho neyodwa. Bazokuphika nalabo aduhlala nabo la, bakuphika. Asikwazi thina. Kusala ukuthi umoya wathelwa kuwe. Uthi uPaul mayebona la uthi asithelelwanga moya wobugwala. Sithelelwa umoya wabanqobi. Hey, asithandaze. Umoya wokunqoba uthi ngelinye ilanga uyahlulwa unqoba. Umoya wokunqoba uthi uyahlulwa ubunqoba. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi uIsrayeli ecindezelwa kakhulu, mama laba babenga oppresswa nje, kwakuyi more of oppression. But the more be oppresswa kakhulu, the more they expand. Ufuna usinqoba kanjani nesimo sakho, ake sikushaye kakhulu. Lesimo sakho ake sikhalisa abantu. Ake sikhalisa abantu abake bakusiza masaqala. Ake sikhalisa abantu abake bathi asithandaze masaqala. Ake sikhalisa abantu abake bakuzama bathi sokoleka imali masaqala. Ake sifike lesimo siqoshe wonke umuntu. Lingabe kusababikho lutho bese kusala ithemba lasendulo. Balahleke bonke abantu abangaba yithemba kuze kusale ithemba lethemba. Ithemba leqiniso. Ake balahleke abantu abangakhanga my brother. Kusala umoya ingcwele. Othi we are one uma simkristu. Vuma lesimo sakho sisi. Ungabusasikhala namuntu, usikhale wedwa. Ngalesikhathi usikhala wedwa yila ususinqoba khona. Ngoba akufanele lesimo sakho usinqobe, ucelebrate nabantu. Kumele ucelebrate uwedwa. Kungekho umuntu othi siyakwazi ukuphilika. Asinawo ushayekile. uNkulunkulu wenza ngababona ukuthi abantu bazireject. Wenzela ukuthi mayebuyisa umqhele wakhe. Athi wathi noma ubuyabuyisa ukuthunjwa kwethu njengemfula yaseningizimu abahlwanyelile ngenyembezi babuye bavuka. uNkulunkulu wenzela ukuthi ubuye uvuke. Awasikhulumi wonke amadoda. Mawungavuna unabantu bazobe belindele ukukhangeza yithi esathizayo. Njalo. Hallelujah. Sibilo ngokuthi bese siyathandaza. Ukukholwa kwakho uma sekudebilate. Aqoshe abantu. Abangaba yihope. So that you know what I am, a hope of glory. Akwazi ukuyehlisa iglory ingaqali kusomeone besiza kuwe. Iqale iyithemba leNkosi. Wathi ukhulume kabuhlungwana bese ngihamba. Why isigulo sakho singalapheki? Asilapheki ngesizathu esisodwa. I-healing ikhona. Kuwukuthi kusasenethembo nalo ngalokhu. Thini?
ngithi mina isigulo naso why Singapore not ukuthi impiliso ayikho ikhona impiliso ukuthi kusasekhona ithemba elinye ngalesigulo ayikakabi nithi njani lokhunjana ikhadi leli lalapha naleli lotsho nini man leli lakho lalapha kwadokotela lele private ngo usakwazi ukuthi medical aid ayikakabi exhausted no ayikakabi exhausted medical aid yeah. That is why uNkulunkulu angangeneleli the day you are exhausted uthi yafonela befamily bathi wawurich sasivele sihlupheka thina sibonele lapho lingababikho ithemba bese upheka ithemba lenkazimulo bese umpheka umqalisi nomphelelisi umpheka uNkulunkulu omdala ngensuku umpheka ngaseke into ongayikhipha yenza umehluko kusale yena inkosi yomehluko kusale yena inkosi elithemba lokukhulu kusale yena uAlpha noOmega inkinga yakho kusasekhona abantu abangakusiza bavumele basuke bavumele bahambe bavumele bangakusize bavumele bangakuboleki lutho so that abantu balazi ihlazo lakho so that usifakade bayakukhulumisa unganike ebantwini kunike emseni wakhe umusa wakhe usanele umusa wakhe ukhona uma uguqula ukuphila kwethu uguqula inyembezi zethu uguqula usizi lethu uguqula ukukhala kwethu kodwa into esingayenza akathela umoya kithi Yes. Hallelujah. Asilaleli ngoba siyafuna silalele manje usimakade ngoba sisasenalo imithembo ngingabazalwane bathandaze bezosuka beye kwamanye amathemba sesithandaza sinalo ithemba masukela zihlazo masibuyele emakhaya wethu ngenxa yokuthi bathi sifuna ukubona uNkulunkulu wethu sifuna ukubona noNkulunkulu wakho Elimia njalo. Baba siyabonga. baba sengihamba Thank you Jesus. uthi ngidwa Thank you Jesus. elinqathwe ngapha Yes. ngempamba abakunqaba abantu aba-affordayo ukuthi bangakusiza Badede. hayi wena shumayeza i-audience wrong shumayeza abantu aba-right shumayeza abantu abanezinto la ukhuluma nomuntu ongenathemba mayesuka la ukhuluma nomuntu ongenamuva mayesuka la ukhuluma nomuntu ongenalutho mayesuka la ukhuluma nomuntu ongenana angisebenzanga for 10 years angisebenzanga for 5 years angitholanga ngishada for 10 years ubuhle bami bushabunganga kufanele ngangishadi kodwa kwenzeka sizokhuluma abantu abalahliwe abangenandawo yokubalekela sizokhuluma abantu abangenathemba umuntu umlaleli phakathi komuntu nansi inkosi yenkazimulo sesiphume mina
Oh, hallelujah. Ngakho mntango namhlanje asizudonsa muntu ukuthi azoba ngidlela kulento esibambelele kuyo. Baba sifuna umuntu othi nginesimo. Jesus. Ngi-useless emndenini wami. Ngi-useless ebantwana bakwethu. Ngi-useless kwi-family sashi. Ngi-useless esitradini sami. Ngibizwa njengento engelutho. Nawo makhelwane bangibiza ngento engelutho. Sizokhuluma nalolo hlobo lobantu. Jesus. Ohlengwana semsebenzini. Awuyithole imali bayapromote abanye wena uyithole. Banikwa ama-increase uyithole. Sizokhuluma nalolo hlobo. Asuvale lo nyaka utholile ihluthulelo. Suvale lo nyaka. Suvale lapha. Suvale. Insini yakho. Jesus. Mina ngithi indaba yakhe ayicace ebantwini. Ayicace indaba yakhe ebantwini ukuthi there is no one for you. Ayicace indaba yakhe. Uma ngacaca namhlanje singathandaza phela. Sithandaziswa ukuthi nangu lo othi ufuna nalokho kulahlekile. Thank you, Lord. Sesiyathandaza. Hallelujah. Hayi sesiyathandaza. Bayekeni laba ba-right okukhona emakhaya. Aba-serious emakhaya, abathathwa serious emakhaya. Sizothandaza nabantu ungasitsheli ngalo auntie lo, ungasitsheli ngalo sisi. Sithandaza nalabo bantu namhlanje. Sisi abazi kahle ukuthi angonanga lutho. Nje ngalahlo nje nangazi kwenza. Angavela ngadema nje bona ayikho into fanele ngilahlwe. Kodwa ngapha phama ngilahliwe ukuthi ngalahlelweni ngapha stand wide. Usizi lami luyangidla ubusuku nemini. Engakekho umuntu ongathi kwabe ngicela ukuhlala nawe kwenzakalani mfowethu. Sinake sizokhala kanye namhlanje. Sinake sizokhala kanye. Akwenzakalanga lutho ku-2025. Asifuni uyongena ku-26 unje. Moya wasendulo. uNkulunkulu ukhona. Abantu bakho lapha isizwe sakho lesi. Siphilise ngezwi lakho. Siphilise ngezwi lakho. Siphilise ngezwi lakho. Ubungalikhulumela ukuba bavelwe njengehlazo. Kodwa umuntu uzohlambulula umoya wabo. Hallelujah. Wash our spirit. Wash our spirit. Wash our soul. Wash our life. Jesus. Wash our life. Jesus. We lay our life before you, O Father. Indeed, it says, Papa, Kapela. Sekulekile shayelile siyakhala. Indeed, sisekuwe uNkulunkulu ophilayo. Indeed, yenzela ubuhle bezwi lakho. Angabi khona yedwa uzoma lapho. Aqeda abuyele ekhaya wena uNkulunkulu ungawenzanga umehluko. uNkulunkulu omehluko wena. uNkulunkulu wamandla wena. uNkulunkulu owenza izinto ezingathenjwa ngabantu. Sivele sithembakele ngamandla kaNkulunkulu ophilayo. Jesus. Ungakuvula kokugcina izandla zakho. Jesus. Thank you, Jesus. Heal their soul, O Father. Baphilise ngezwi lakho. Yes, Lord. Baphilise ngalo. Baphilise ngalo. Yes, Lord. Baphilise Yes, ngalo. Lord. Bakhiphe. Ogibeni lomkhuphi bakhiphe. Jesus. Bakhiphe. Jesus. Bakhiphe. Jesus. Unyembeza debelikhala izolo. Namhlanje let be a tears of joy.
kube inyembezi zokujabula lezi abakhalile izolo namhlanje mazenziwe zibe zinyembezi zenjabulo. Singasho lamazwi emva kwami. Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, nginikele konke kuwe. Nkosi uJesu, nginikele konke kuwe. Nkosi uJesu, ngamukele konke ukuthula okudlula uqonda. Ngenxa yalesi sikhathi angibonanga linye ithemba engalethemba ngaphandle kwakho uyithemba leqiniso. Ngiyasuka namhlanje ngikwethemba ngeqiniso. Thembakala entweni zonke ekuphileni kwami konke. Ngikubona uNkulunkulu, ngikubona uletha ukuthula emndenini wami, ngikubona uletha amandla empilweni yami. Shaya izandla zakho umukele uNkulunkulu. Thank you, Lord Jesus. We worship you. Thank you, Father. We come to the peace.